Alright, nabekeshana kamenze yapho zomlaza ngameva njengoba nazi ukuthi siqophe uhlelo olubizwa ukuthi angimazi ubaba. Namhlanje ke usuku la sokwenza khona upart 2 part 1 esike samenza before. Sisendleleni njengamanje sebeyile ku-counseling sebevumelene umama nendodakazi ukuthi bayaya ukuyobheka ukuthi ubaba ukuphi. Nathi ke njenge Black Lives senze sidume ngakho siyahamba siyoza ukuthi ubani ubaba wakwenze njani ingane igcina ingamazi for 20 years. Landela thina ubone ukuthi senzani. Asapha. Nina bendlove namandla sasiphinde sahlangana kulolu hlelo olubizwa ukuthi angimazi ubaba njengoba benizwile ke phambilini ukuthi siqala iqephu sethu sika part 2 la sizobheka khona udaba lo ntombazanyana waqhamuka kithi khala kakhulu ngokuthi ubaba kamazi. So siqhubeka lo daba sasifikile ekhaya la ngicabanga ukuthi impendulo zonke sizoyithola khona. Igama lami King Sichaka njengoba nazi ithimba lekangilokothe Black Life likhona nalo sizobheka lolu daba lunjengoluphelele lunjengoba lunjalo. Asingeke sibingelele sizwe ukuthi banjani ekhaya sawubona ma. Sawubona mntana. Ninjani manje? Siyaphila mntana manje. Sikhona thina ma. Igama lami ke mina nguKing Sichaka ngokwaluqa ngisebenzela iBlack Life TV ngaphansi kohlelo olubizwa ukuthi angimazi baba. Yeah. Lapha angazi noma uyabazi labantu engihamba nabo. Angibazi. La ngihamba nosisi la nondodakazi sizokhuluma ngodaba oluthinta ubaba womntwana nemvelaphi nje yakhe iyonke. Usisike uthe asize lapha ekhaya la sothola khona impendulo kubaba walapha ekhaya. Ngabe khona baba? Ubaba mntana nami sewasishiya. Akasekho baba emhlabeni. Hayibo. Ushiye ngo-2020. Uma yena mhlawumbe ngasichazela ukuthi ufika kanjani lapha ekhaya. Mina ngiwumfazi wesibili. Untombazini. Okay. KwaMbhele. Okay. UMaMbhele. Okusho ukuthi ubaba ngafika ubaba nje ehleli yedwa engasenayo mama. Okusho ukuthi wase ethatha mina. Kodwa esho ukuthi unabo abantwana kodwa engakababoni. Okay. Mhlawumbe ukuze singamosha isikhathi siye kude asidedele yena usisachaza ukuthi kungani sila nawe mawuzokwazi ukuba neclue ukuthi sikhuluma ngani mhlawumbe ube neimpendulo nazo kulolu daba sesi. Sawubona kanjani? Siyaphila ngiyabonga. Igama nguBuhlengwa kaButhelezi Sibongo. Ngihamba nendodakazi ozalwa uMpume. Umpume mncane nginami udadewethu. Umpume wakhulelwa wase wazala yena. So ngoba ngilana nje bengizomkhombisa la ekhaya komalume la ekhaya ukuthi azi ukuthi sekhaya la. Ngiphatheka kabi makuthiwa ubaba naye akasekho emhlabeni. Yeah.
Okusho ukuthi mina angithi ubaba wakho washona Yebo. wase ethatha-ke umfazi wesibili ethatha mina. Yebo, lalela. Wayekade evele-ke esho ukuthi unabo abantwana ebalisa. Noma esegula, yena akagulanga kakhulu, wabanjwa i-COVID. Kodwa wathi noma esegula kodwa wayelokhu esho ukuthi unabantwana, usewuzahamba emhlabeni abantwana bakhe bengekho. Yebo. Njengoba nomama wahamba futhi bengekho abantwana. Yebo. Ngiyakwazi-ke kwama uma vele ngezwa kuthiwa ushonile. So ngatshengiswa iliba lakhe. Okwababa bengazi, bengitshela ukuthi ubaba usaphila ngoba khona udaba besihamba ngalo. Manje-ke ngiyathuka-ke uma usuthi akasekho naye emhlabeni. Bawuphephisa mntana makasekho nobaba. Ngiyathuka-ke ngoba nengane ade ngiyihambise kwi-counselling, bengithi ngizofica yena ubaba ekhona. Njengomuntu omdala ngikhulume naye ngidlale lolu daba lolu obekade lihlupha ingane. Ngoba ingane ibifuna ukwazi ngobaba wayo, ibifuna ukwazi ngemvelaphi yayo. Ngoba mina la ekhaya ngaphuma la ekhaya ngoba bekade ku-street nje. So la ekhaya umuntu ababemthanda kakhulu yena uMpumeni, ngoba uMpumeni bengahluphi. Uyena-ke obebemthanda-ke. Wakhulela uMpumeni, wabuya wazohlala nami. Uma ezohlala nami uMpumeni kanti ukhulelwe wateta yona ingane le. Emva kwalokho wase wayibulala. Ngibuya nje ukuyoyiphuzela ngimfica uyalenga. Washona. Mina bengihambe ngithola indoda ngifike ngikipita. Ngithola indoda ngifike ngikipita, ngithola indoda ngifike ngikipita. Ubaba wakwazi kodwa lokho ukuthi uMpumeni akasekho. Ngicabanga ukuthi mhlambe ubazi mhlambe ezwa ngabantu ngoba mina bengingafuni ukuhamba ngiye ekhaya. Bekunesizathu esidala ukuthi ngiphuze. Utshwala bengingaphuzi mina. Cha phela mntanami ngisho ngoba yena wayethi nje unabo abantwana basey'galwini. Kodwa ukuthi khona ongasekho bengakaze akubeke lokho. Mhlambe wekezwe ngomakhelwane ukuthi uMpumeni akasekho. Ingane le engihamba nayo uMpumeni wadlwengulwa. Uma edlwengulwa kwatholakala yena. Nami into ebade ngihambise ekhaya ngize ngihambe nje ngidlombeleke nje. Ubaba naye bekade enginyukubeza ngokocansi. Ngase ngahamba-ke ngaphuza utshwala. Ngihambe ngiqasha-ke ngihlala lapho uma ngithola umuntu wesilisa edlalela yedwa ngifike ngihlale naye. Awukwahleke njengoba wayesho ukuthi ulo mdala okhohlakele, okhohlakaliselo omncane. Cha, ubaba nje wanginyukubeza ngelanga lokuqala ngabaleka mina ngahamba. Mangihamba ekhaya ngahamba ngathola umuntu ozonginika uthando ngafike ngahlala naye. Mangihlala naye lowo muntu loyo kwabamnandi kanti uzophelelwa umsebenzi-ke ngaphinde ngathola omunye umuntu-ke ngafike ngathandana naye. Lowo muntu loyo ngambona ukuthi usefuna futhi ukudlwengula ingane le kadadewethu, udadewethu ade eyishiyile. Manje ngayibona lento ukuthi izoba ukhondolo ngamane ngabaleka. Ngathola le ndoda-ke yesithathu ade ngihlele naye isiphethe kahle. Manje ingane-ke siyafuna ukwazi ngempela ukuthi ubani ubaba wayo wangampela. Nakumina bekunzima, bengingakwazi ukuthi ngiyitshele ingane ukuthi kusukaphi. Nami le ndaba ingiphethe kabi. Mina likho ilanga bengingadawa ngayo bengihleze ngimahasoni zonke iy'nsuku ngoba le ndaba ingiphethe kabi. Manje ubaba umuthi akekho nami kungiphatha kabi lokhu. Manje wasomlethi ngani umzukulu wami? Ngoba phela ngikhona njengoba ngila ekhaya, ngiwumama wala ekhaya. Ukuthi awukho ey'cathulweni zami ma. Lento le ingihlukumezile. Ngangino-12 years lento yenzeka. Ngangino-12 years. Ubaba engibamba, umawe kade engekho. Esemasimini ubaba wangibamba. Imake sesi. Ngamanye amazwi wena ufuna ukusitshela ukuthi lo baba odingwa lo mntwana for 20 years engamazi. Yebo. Umkhulu wayo. Iyona lento ade ngihlukumeza impilo yami yonke nje. Indoda yami le ubaba wakho. Yebo. Ubaba walomntwana. Ubaba walomntwana udadewethu wahamba ebhalile incwadi. Wathi sisi wami ngiyakuthanda. Ubaba wengane ubaba wami uyena wathatha untombi bami ngakhulelwa lengane le engiyishiya nawe ngicela uhleli nje nengane mntanami awazi wena ukuthi udadewenu lo. Ngizwa uhleli nalengane nodadewenu esakhona emhlabeni akasho ukuthi lengane udadewethu akangitsheli esaphila ukuthi ingane le izalwe ubaba akangitsheli. Kwakulesithathu ngihambele nje
umngani wami safike saphuza wayi-right ephunyelwe imali yakhe yakarafu. Masibuya mangithi ngiyangena endlini nangiyalaphayana uyalenga uyihengile ubhale nisho incwadi wathi dadewethu bandle ngiyaxolisa ngalokho engikwenzile ukuthi ngithathe impilo yami. Ingane le khona engikushiya nayo izalwe ubaba wethu lo sizalayo. Dadewenu. Yebo. Hawu kodwa mntwana maze kuhlungu into. So Waqhubeka wahlala wangeze ekhaya. Nendaba engaka usuzwile ukuthi le ngane eyala ekhaya. Bengizoza kanjani ngoba phela ubaba uyasidlwengula nje. Bengizoza kanjani uba nayo ingane lena yomdlwengulo ngoba ikhona idlwengulo omkhulu wayo. Oh kodwa mntwana maze wakuhlungu. Bengizoza kanjani ngempela? Kodwa Buthelezi ungenzani? Ngishiyane ngizoqalaphi ngithini ngenzeni Manje ingane le besihamba nayo kwi-counselling ngitsho ukuthi ingane izoba right ingane angazi-ke namhlanje futhi-ke imisizwa lezi iy'ndaba lezi. Bengifuna ukuyikhuluma uba bekhona ngoba akasekho nami angisazi ukuthi ngizothini ingakho sengiyikhipha le nto. Angiyishonge ekuqaleni ngoba ingane iyona eyangifikela nabantu baka-Black Life. Hawu ingane yaze yancane ingane ikhula phansi kwesimo esinjena. manje ngifuna ukuthola la ukuthi emva kokuzwa yonke lento ngomuntu obumthembe umyeni wakho umthanda oweza uzomgana uzizwa kanjani? Kubuhlungu. Kubuhlungu ingane yakhe ayizalayo. Hayi ingane umthaphe yafika nonina wayo ingane ayizalayo. Ayenze kanjena kuze kuzalwe ingane angabi nendaba noma sesiphumile ekhaya ngoba phela yena wethi nangu umuntu omubi ofundise inkohlakalo uBhumeni. Kanti uye wonke kunjele nje ingane yaphuma ekhaya bayaphuma bonke abantwana ekhaya uyasala. Yo. Okusho ukuthi phela nomama waze wahamba emhlabeni futhi naye wayedliwa yiyo lento. Ngiyacaca. Wayesezwile ukuthi lo baba unyonyobela abantwana. Nana asikhulume nawe mhlambe ngoba abantu abadala sobazwile la bekhuluma phambi kwakho. Njengamanje sifika odabeni lokugcina la khona iqiniso olithola ukuthi umkhulu wakho uphinde abe ubaba wakho. Shuthu le ndawo eyodwa nabantu ababili nomkhulu nobaba esiqhuna esisodwa. Ade wenze counseling uzama ukubuyisa ingqondo emva kwezidoro ezitshela uma wakho naye ogixabeze ngesisitori uthi akayeni uma wakho exactly unoma wakho usofika la ekhaya ubaba omfunayo akekho ngaphandle ula ngaphakathi umkhulu kwenzakalani kona uma ucabanga lento? Kodwa ngoba sengitholile ekhaya la ngiphuma khona kuzoba lula nami senginekhaya njengezinye ingane kodwa nje ngiphatheke kabi. Akukho mnandi ukubona umama ekhala kanje. Kuningi osekwenzekile mntanami ngempilo yakho. Wazwa mncane sikhona ngoba ngikhona lana kwakuvele kushiya ukuthi bakhona abantu la ekhaya abekho basey'ntabeni kanti uye. Hayi mina ngangamsoli ngalutho nje lo baba ngangibona nje ubaba right. Ngihlezi kahle la ekhaya kwaze kwabuya hamba emhlabeni. Mina ngithi nje hayi wazwa khohlakala ke uFirstborn wakho. Kushiwo yena lo. Kushiwo lo. Manje sesingitshela ngoba isitori sakhe yabo losikhuluma la kuyavela ukuthi ubumuntu owaziwa njengomuntu oyephuzela. Kanti sekuyavela manje ukuthi awuvelanga wasuka waphuza. Ubaba wanginukubeza ngino-12 years umama ekade esemasimini. So ngakhula nayo lento ngakhula yaze yadevelopa lento le. Ithe mase ngiqala ukuba no-16. Ngaqala ngilokho nje mangimzini abantu manginemicimbi ngihambe ngifike ngiphuze isiZulu ngiphuze kwaze kwangijova. Ngagcina ngithi ngifuna ukwenza lento nje noma umuntu wesilisa ubafana bangangami bethi bayangibiza bayadla. Yabona bengifikelwa i-anger nje ngathi umuntu ngamshaya ngikhule vele ngishaya nje yabo. So kanti ilento le ngaphakathi kumina engiphethe kabi. Yabo. So ekhaya ngaziwa ngumuntu nje ohlaza ongalaleli ongenzi lutho. Uyayibona lonto le. Ngaze ngathola umuntu ozongithanda ke ngamane ngahamba ekhaya ngaqhubeka nokuphuza utshwala ngoba
bengithi mase ngilele ebusuku lento ibuye kumina njalo ilokhu ibuya uyabo kodwa ngingazi ukuthi ngizotshela bani ngagcina-ke sengiphuza-ke impela utshwala-ke sengibudlonyana. Sure. Usisi wethu-ke nangoke sefika-ke kumina esekhulelwe kumpume esezohlala nami. Yes. Nangoke sengishiya-ke nengane-ke lena. Kanti nakhishwa yiso lesi simo. Kanti naye ukhishwa yilesi simo lesi ngangitsho ukuthi mina bayamthanda ngoba phela bathi yena akahluphi mina engihluphayo. Yo, angazi babukele Big Life TV emakhaya nezwela udaba esihamba ngalo ukuthi lihamba lifikaphi njengoba sila sizofuna ukuthola ukuthi ubaba ubani. Sasikutholile ukuthi lo baba eseyitshela ukuthi umkhulu uyena ubaba kaNdodakazi lo seduze unana la kanti ngapho sisi ukhala ngokuthi njengoba agcine seyilento ayiyona nje kungenxa kababa awamhlukumeza akekho noyedwa kwayemkholwa mayisho lento ukuthi kwenzakalani kanti nodadewabo kuzobe sifanayo akekho nje wendela kweliphakathi dadewabo ngenxa ukuthi wayenemfihla emudla ngaphakathi ukuthi cha udlenguliwe ukhulelwe kodwa uyasaba ukusho ukuthi ubaba lo baba walingafakwa kuyena wakwazi ukuthi cha lo muntu uyathetha sifica umamncane ke la ekhaya uma ekhuluma wazi indoda yayimthanda indoda ebimnakekela indoda ebimphethe kahle kanti akazi ukuthi inesigaxa esisemva kwayo ibeki kusho nje ibithi undodakazi omdala la ekhaya uyena waba ihlongandlebe wafaka umoya omubi lo omncane that's why engenazi ingane ekhona la ekhaya asazi ukuthi mhlambe nawe njengomuntu osekhaya ohleli lapho ubukela lolu daba ulithatha ngakuphi mhlambe nawe khona into evukayo kuwena mawucabanga ngemvelaphi yakho ukuthi ubani babo wakho uyafuna ukwazi ukuthi ubaba wakho ngenza ukuthi umalume wakho mhlawumbe umzala wakho uyena baba wakho asazi kodwa ungakwenza wena ukuthi ubhalele thina khulume nathi siza ukuthi okwakho noma isakhe story sithini njengamanje unomndeni obungawazi now amadodakazi ake ngithi amadodakazi ngabe sasho umzukulu sekwamadodakazi from umzukulu to indodakazi aba transformers so usayifikile senze njani ke from here njengomama wekhaya njengowena umuntu osewubaba umama la ekhaya kufanele ngilungise yonke into kufanele baye emalibeni iliba lika mama wabo iliba lika baba wabo kufanele ngingenise ingane ngomthetho wakhona obingane yala ekhaya nale yeah kufanele ngilandeleleke ukuthi manje kanjena ke manje into yenziwa kanjani yeah ngoba lo mntwana umzukulu undodakazi manje la ekhaya yeah kufanele ngibuze kwabadala ukuthi ngilungisa kanjani kodwa kufanele ilungiseke into zakho mntana ihamba kanjani usuzozwa neminyaka emingaki manje Mina 20 ngidile esikoleni so impilo yami beyimile kuze fike la kodwa ke mawukwazile ukuqeda akonakalanga kakhulu mawukwazile ukuqeda esikoleni hayi khululeka mntanami ngikhona ubaba wenu ushiye mina la ekhaya angeke ngize nginilahlele ngaphandle lento indaba yenu ebuhlungu kakhulu kodwa ngiyabonga ukuthi nibukeka ne strong nokwazi mntanami umncane umngaka umamkhulu wakho engazi ukuthi uzoyithatha ayiqale ngapha ayithini kwawena ngoba ngizwile ukuthi uwe olethe i-TV la ekhaya oze wawaya ka Black Life ngiyabonga mntanami uhlakaniphile nanti ikhaya mntanami noma yinini ungaya noma yinini uthatha impahla zakho ubuye uze la ekhaya namukelekile ekhaya kufuneka nisondele futhi ukuze sizokwenza amasiko ngendlela ubaba wenu uyamazi ubaba wenu bewalandelela amasiko inkohlakalo le nishoyo angiyazi ebengabonakali njengomuntu ongakhohlala kanje amasiko bewalandelela nami ngizokwenza ngiphilileke naye nje ngina 10 years ngila ekhaya ngiphilile naye isikhathi eside ngiyazi ngizokuthola okuncane engakutholi kahle ngizokufunisela nawe ukhona sifunisela ukuthi senza kanjani makunjena sibambisane abantwana bami sis khona ufuna ukusho sizivala engifuna ukusho ukuthi ngiyajabula ukuthi ngifikile ngathola ukuthi bakhona abantu abakhona noma ubaba esengasekho kodwa egameni lokuthi kukhona kumamncane sizokwazi ukuthi senze izinto nefuna ukugcinwa efuna izigcinwe siye naselibeni kulungiswe izinto ezifuna izilungiswe kanye nengane le kadadewethu umpume naye azi ukuthi isekhaya lana yabo ngijabulile nje kakhulu noma nami sengize ngakhipha ke lemfihlo lebekade nginayo kodwa ngoba isiphumile ngiyacabanga ukuthi nami ngizoba right ngehlise nophuzo lolu engiliphuzayo
Yebo, ngibonge nabaka-Black Life. Ubuye phela uze ekhaya ngoba njengoba usho ukuthi wawukhishwa ukuthi ubaba uyenza into ebeyenza kasekho-ke ubaba. Ngicela nibuye sibe umndeni. Yebo. Uyayidinga i-counselling? Uyasazoqhubeka na? Yebo, ngisazoqhubeka naye. Uyasibona isidingo sami. Yebo, ngiyasibona. Ukhona la ekusiza khona kulesigaba sokuqala neto sense. Yebo, ingisize kakhulu. Ngiyabonga futhi. Awuyibongele kwa-Black Life. Ngiyabonga ukuthi ngithole ikhaya. Lokho nje kukhulu kakhulu. Ngiyabonga. Senginawo umndeni nami nje njengabanye abantwana. Ngiyabonga futhi nakuwe khulu ukuthi usiphathe kahle. Awuzange nje waze wakhulumela indoda yakho ukuthi ayibingeke iyenze lonto leyo. Siyabonga nje kakhulu usamukele kahle. Yebo, kodwa kugcinene. Asikisi mama, asikisi. Ngapsakhaya uthi ngkhona manje. Kodwa ngizwile indlela ochaze ngayo. Thula manje. Thula manje ngapsakhaya. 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 Hayi, ngiyabona ukuthi kumnandi kanjani abantu mabehlangana emva kwesikhathi bengazane kukhona izinkinga ebeyithe bhe zenza ukuthi bahlukane. Omunye umuntu wazitshela ukuthi akanale ekhaya kanti unalo into ekushodayo nje ukuthi kube khona oyedwa ozoba nesibindi akhulume eqiniso asukumame. Imila ke ingane na20 yamela ukwazi ubuyise namhlanje seyithola sesihlanu somndeni abantu bethandana benikeza namahug. Otherwise asibonane kwi-episode elandelayo la sixoxa khona ukuthi angimazi ubaba siza ukuthi ngabo landelayo uthini igama lami King Sicaka sala kahle. It's the Black Life TV.